Ngizobe mfana ngale. Hlani sasinibengelele phela sinamukele babukele emakhaya kuSimanzonzo lapho sinilethela khona indaba zamaskand ehamba phambili nehlaba hlosile. Bukele emakhaya ke ziyaqhubeka ngempela inkulumo lapha nenhloko ku Facebook njengoba saqhubeka lolu daba lokuthi insizwa eyaziwa kakhulu ngokuthi umsoco le ekusola ukuthi ithathele igcwamelisha umama wengane yalo owaziwa kakhulu ngokuthi umama kaPupu. Siyaqhubeka ngempela ke inkulumo njengoba sekuvele nevideo lapho khona lensizwa le iphethe isibhamu lapha ikhona lapha etaladini ngempela ishasi phezulu isibhamu isho ngempela ukuthi yona ayisabe umuntu la insizwa nje ngempela iyehlehlisa ngala isibhamu isiphethe seziningi ngempela ke inkulumo njengoba sekuvela futhi ukuthi lo mjita lo umngane omkhulu noKhuzani njengoba sibona ngempela uKhuzani eqhosha ngayo lo mjita lo esho ngempela ukuthi abantu abaningi babehleka uKhuzani ukuthi uthathele intombi wayegida ngoma laKhuzani owaziwa kakhulu ngokuthi utekisi uthi kodwa kumehluka uKhuzani owakhe ukuthi utekisi intombi ayithathayo wayithatha sebehlukene noKhuzani kanti lo mjita lo waziwa kakhulu ngomsoco uthatha intombi kuyigcwamelisha bese athandana negcwamelisha futhi seziwa menza nomama wengane njengoba kwaziwa ngempela ukuthi umama kaPupu Pupu ke ingane yentombazane yegcwamelisha ziningi izinkulumo ngempela ngalolu daba ku Facebook babukele emakhaya ngabe luthini wena ukuphawula wakho ngalolu daba ngempela ngoba udaba impela olukhula ngempela abantu abaningi sebeze bathatha iside khona abathatha iside leGcokama khona abathatha iside laKhuzani kuqhudelana nentombi le kuhleka igcwamelisha ukuthi uphucwe omunye umjita intombi abanye bayasho ngempela ukuthi akuyona into lomjita sengaze aqhoshe ngayo njengoba noSmomoza sezowasho ngempela ukuthi akuyona lo mjita lo khombisa ubushimane ukuthi ngaqhosha ngentombi siziyaba nengane nomunye umjita kodwa yena selokhu eqhoshile. Bukele emakhaya ukuthini uPaul nathi ke ivideo lapho ekhombisa khona umsoco ephethe isibhamu phinde nathi ke futhi ivideo lapho khona uSmomoza ekhwele diliya ngempela umjita owaziwa kakhulu ukuthi umsoco ukuthini uPaul wakho mbukele emakhaya nathi ke ivideo thini nesitime sengiphathele indaba zamaskand siyabonga. Okay afethu usibanga la umsoco mfaka ungaphatha ndiwahlala ngijonga ngethemba ngazathemba mina mangakukhola lo ngaphatha na TikTok 15 Ngizobe mfana ngale. Thina nginelapha mina ngubheni wensizwa waMaskand. Yabona mawisoka amakhulu yisoka lamanyala. Awubi nendawo mawukuthi intombi yakho sekuthiwa isiqome kuyindawo. Noma iex yakho isaqoma kuyindawo awugqisiqakala. Umuntu mayakuqhoshela ngaleyo nto leyo kufana nokuthi uthela amanzi emhlanje wedada. Yabona la lento yenza usukuyishimane nje futhi mawuqhosha ukuthi uqonywe intombi kabani. Especially intombi zama-artists abathanda abantu ukuyilandela ethi umuntu engiqonywe intombi kabani umuntu oculayo ayisebenzi lonto. Phela ama-artists nawo awazela awangakwazi ukushintsha intombi isimilo. Intombi nje mayengayiphethe kahle izoqhubeka nje lokhu iqomela. Yabona so ke akunasimanga nje la omsoco nje ukushimane lento le ukushimana nje lento le qala uqonya yellow bone ayiswa ayikho nje lento ayiswa ngale le akunasimanga mina ngibona isimanga la anisiyeke nje impela anisiya fuma beza ukuthi bazala umntwana ke naye lo mthandeni lo kulungile phela umntwana wakhona lo kamthandena ukuthi success yowakhe akwazi nje success yowakhe ayikho nje lento la sana ngibhedela nina ayimpe ngani ngaqomela izifika mawusuqala intombi ke artist usuzogibela phezulu endlu utshela wonke umhlaba hayi kwahleni madoda kahle asibhedela hawu kwahle ubushimane uyazi ubushimane ke lo ubushimane ngiyingane yabantu kwakufanele phela uma ukuthi na jabulela nje iqomela uma ukuthi iqomela ngaphela inhla vele ngane jabulela ukufa umlomo lo sibhecezela thina hawu hlenbo Betila mina kalinda baso ipelo yakhuluma hoya shinsi wena kalinda baso ipelo yakhuluma
Oh yeah, shitsi. Manongo usile kalinda basongi. Wenu ya kuluma. Oh yeah, shitsi. Betila muna kalinda basongi. Wenu ya kuluma. Oh yeah, shitsi. Betila muna kalinda basongi. Wenu ya kuluma. Oh yeah, shitsi. Olunzi na kalinda basongi. Wenu ya kuluma. Oh yeah, shitsi. Olunzi na kalinda basongi. Wenu ya kuluma. Oh yeah, shitsi. Betila muna kalinda basongi. Wenu ya kuluma. Betila muna kalinda basongi. Wenu ya kuluma.